Now inhlangano esebenza ngokulinda inzuzo yazwa ngokuthi ke iMukashi Marriage Officers Training Academy ithi ke kubalekile ukuthi ke abantu abashadisayo baqeqeshwe bese benikezwa ke idifiketi ukuze lokho ke bakwenzeke ngokusemthethweni. Now le nkampani isebenza kanzima ngokuthi ke iqeqesha abantu besiphinde futhi banikeza ke idifiketi abafuna ukuthi ke babe abashadisi. Kanti ke uKhongolo umsunguli phinde futhi aboyena ke umqondisi ke le nkampani uMr Themkosi Khongolo umsunguli phinde futhi aboyena ke umqondisi wayo ke le nkampani yazwa ukuthi ke iMukashi Marriage Officers Training Academy ukhona ke kulona hlelo lethu ukuchazela kabantu ukuthi ke kungani ukuthi ke kubaluleke ukuthi ke abantu baqeqeshwe ngaphambi kokuba ke baphinde banikezwe ke idifiketi ngaphambi kokuba ke babeke abashadisi. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele isibongo sami ngowakachirwa ubukela uhlelo iCatering News Talk asiqhubuzele ke mbukeli bayingxenye yaloko lelo hlelo sikuthulela lona kubona ke ubusuku banamhlanje sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje ukuphala kakho noma ke umbuzo onawo kuyena ke uMr Khongolo ekhona kulona ke uhlelo lethu ebusuku kuyona ke iCatering News Talk. Mr Khongolo kwintokozo enkulu ukuthi siphinde sibe nawe kulona ke uhlelo lethu asibingelele sikwamukela mphathe hlelo siyakubingelela kwintokozo enkulu ukuthi sibe nawe. Ngiyafuna nje ukuthi siqale ngokubheka la ukuthi Mr Khongolo uma sikhuluma nge-marriage officer, what are we talking about? Sikhuluma asiqale ngokuthi kujwayeleke ukuthi sithi umfundisi uyashadisa kujwayeleke kanjalo but akusilona iqiniso lelo. I-marriage officer umuntu onazi iziqu owaziwayo uhulumeni ukuthi unayo imvumo unalilungelo lokuba engabenzisa abantu ifindo lika Sofa Silahlane. Okay. Yes. So okusho ukuthi noma imuphi umbukelo obukela uhlelo lethu uma ukuthi unawo lo muzwa noma interest yokuthi abe umshadisi they can without being umfundisi. That's what you're saying. Indlela abayimise ngayo akekho umuntu nje womphakathi ongenaso isikhundla anaso ngabe semphakathini noma ngabe isesontweni bakubiza as organization noma bekubiza nge-congregation. Ake uma ungekho esikhundleni esithile ikhona ingxenye abayibala njengengxenye yama-traditional healers uyakwazi ukushadisa umshado wesiZulu lo esesubona inkosi uyamthanda na uvumelekile ukushadisa fanele the virtue that uyinduna uyakwazi ukuthi ashadise. Then bese kuza esontweni okuyila okujwayeleke khona ngenxa yomshado wesilungu then abese kuzoba khona bese khona kuba ukuthi uma usesikhundleni ebandleni uvumelekile ukushadisa hayi ukuthi umfundisi kuphela. You talk about abantu abaseyindaweni esemaphandleni be it yonduna or iphoyisa lendawo. Yes. You've seen that kuma traditional wedding. Yes. Do they also have to have certificate ukuze bashadise noma kubona akhathalekile lokho? Sekuhlukana imishado ke lapho ngoba umshado lo bizwa nge-customary awufani nomshado lo wase-western esubiza nge-civil marriage awufani lo esujwayele wesilungu uthi iba nento ebizwa nge-BD number ngoba uyaregister wona kwa Home Affairs abese ukukhiphela certificate but lo wesiZulu izinto eziqinisekisa ukuthi ushadile ngazo izithombe kuzoba amalobolo negotiations akufanele abhalwe phansi. Hence namhlanje uma insizwe iyolobola sekufanele kusayinwe lapha egcineni ukuthi ixoxile usibanibani ubekhona nani and noma ngabe lensizwe sifuna ukujikela isithi sengithatha omunye umuntu but usunjengomuntu oshadile ngenxa yalawa yama records esinawo. Okay, all right. Yes. Let's talk about the academy, what you do under iMukashi Marriage Officer. Officers Training Academy. Nenzani kule kampani? Sizama ukuvala igap. Igap ama gap ayi few. Eyokuqala igap ethi abefundisi one akusibona abayi-applyelayo ukuba ama-marriage officers ba-applyelwa i-controlling board. So uma umfundisi nje uzoyibhalela wena
incwadi i-application letter uyise Home Affairs angeke baze bayiconsider ngoba akuvumelekile ukuthi kube wena kufanele kube i-board yebandla. Now sesiphila ke kulesi sikhathi samabandla la khona kuyindoda eyodwa, and then we have a challenge. 2, awumani usuke uyobhalisa ka Home Affairs ibandla lakho lingekho registered kuwona Home Affairs. Okay. Hence kulula kuma mainline churches ukuthi abafundisi bakhona besheshe bangene kalula kulaba ama charismatic nama Pentecostals, ama Baptist because ahlangana ku association nakubona futhi kulula kwi line up nama main lines, but lawa awakithi athola kunzima. 1, azibuyi izinto zabo, they do not know why. 2, bayafeyila because unikeza imanual ukuthi uhambe uyifunde ekhaya ungazi nanokwazi. Remember ukuthi uma ushada awushadi ngenxa yenhliziyo, ushada ngokuthi uyakuvuma yini lokho. Emshadweni emthethweni ayikho into ethi you may kiss the bride. Kunento ethi xhawulanani uma sekuyindoda nomfazi kushiwo njalo, but lena enye sokhuluma ngayo ke ngelina. So sivala igap ethi because siyabona ukuthi abantu umthetho abawunaka bazi ukuthi kwenziwani. Umfundisi uyalaphana ethi ngiyoshadisa ngoba ngazi iBhayibheli kanti akuyona leyo nto. Then nokuthi izinto zabo ayibuyi, then asibalekeleleke ukuthi ngoba ibandla lakho alikho registered. Ibandla lakho uregister ngendlela oregister ngayo, mhlambe li NPC, mhlambe li private company, depending ukuthi umuntu uregister kanjani. Kune criteria ka Home Affairs ethi asiliconsider uma lingayona NPC, asiliconsider if lingenayo membership engaka, asiliconsider if ungenayo so I statement of faith, constitution and all izinto okufanele uyisubmit. Ngibala the few, then ukuze ukwazi ukungena kwi database yakho, and then we take it from there. So thini lapho singena khona, so we train we do premarital counseling, we offer post nakhona ngenxa yokubuka ukuthi I serious kangakanani lento yokwenziwa. Then bese senza sure ukuthi siyakulekelela ukuthi uapply izinto zakho ibuye ukuze ungabi isaphula umthetho eNingizimu Afrika. Uveza iphuzu lokuthi ukuba umfundisi akusho lokho ukuthi usumuntu oshadisayo. Iziphi izinto umuntu oshadisayo kufanele ukuthi azazi? O noma abe equipped ngazo, mhlawumbe iziphi izinto kufanele ahlome ngazo umuntu oshadisayo, be it umfundisi okayini? Ngivumele eqala ngiqale kanje nakhe yokuthi ngiyafisa ukuthi kumfundisi obukayo namhlanje ngimvezela ukuthi umuntu uyahlonishwa. Uhlonishwa noma ubona ukuthi unamandla kunaye, but uyahlonishwa umuntu. Why I'm saying this? Yeah. I'm saying this in a point ethi umfundisi needs to take it serious. Uma ungangena emgaqweni manje ungenayo license uyisaphula umthetho. Simple as that. Yeah. Uyisaphula umthetho. Yes, you can drive. But the fact that awunayo license uyisaphula umthetho and ufanele ukuboshwa. Okay. Right? All right. So umfundisi akumenzi abengcono ukuthi umfundisi abesethatha iadvantage yokungabahlonipha abantu abafuna ukubopha ifindo lika Sofa Silahlane ngokuboleka incwadi nangokwenza noma ingayiphi enye into ezazi ukuthi akekho qualified, because lokha abafaka kuko it's something that is very serious okufuneka abe aware ngakho. Therefore umbuzo wakho uthi ke yini efanelekile ukuze umuntu abe marriage officer, ukuthi umuntu ayofunda arecognizewe eSouth Africa ukuthi uyashadisa, ukuze makwenzeka amaphutha nemshado ephenduka ibe invalid kube ukuthi usafe. Alright Mr. Kholo, mangabe sibike uthengisa market sizobheka ukuthi yiphi into umuntu aqeqeshwa ngayo ngaphansi kwayo ke inkampani yenu, inkampani yazo ukuthi ke Imugasho Marriage Officers Training Academy. Mangabe sibike uthengisa ke emarket.
Asibingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa uhlelo loludlala njalo ke ngolesibili isikhathi sisodwa u7:30 kwintandokazi ngamabona kude wakho i1 KZN TV kanti on DStv we are channel 261 uyakwazi ke ukubona ke ukusuka nokuhlala kwazo zonke ke ihambili zethu isuke zikhona kuloke nje uhlelo lethu iKZN News Talk kanti makusanda kuvulela mabona kude angikhumbuza ukuthi sanjelo uyena ke uMr Thembu Nkosi Khongolo umsunguli lapha futhi uyena ke umqondisi wayo ke inkampani yazo ukuthi ke iMukashi Marriage Officers Training Academy sikhuluma kabanzi ke ngakho abakwenzayo ikakhulukazi njengoba begcizelela ukuthi ke kubalekile ukuthi ke abantu abashadisayo baqeqeshwe baphinde futhi babeke nezitifiketi zalokho nakuba ke ngisho ngabe kuthiwa ke babafundisi but into abayigcizelelayo kakhulu izo organization ukuthi ke kubalekile ukuthi umuntu aqeqeshele ukuba ke umshadisi kulokho izwe laseNingizimu Afrika sebenzisa ke inkundla zethu zokuxhumana ukudlulisa ke nje umbuzo wakho kuyena ke uMr Khongolo ekhona ke kulokho uhlelo lethu ku Facebook we are KZN News Talk and on X we are KZN News Talk uvula khombukeli lubalekile kakhulu kulohlelo lethu kungakho sekugqugquzela ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukuze ke ube ingcenye yaloko leli hlelo esikuthulela lona kubona ke ubusuku banamhlanje ngafuna ukuthi sibheke kuona ke Mr Khongolo ukuthi umuntu mase khona kuyona eacademy ikupha kufundayo nimhlomisa ngani ufunda kuqala ukuthi how to solemnize marriage. Okay. And how to register. Okay. Ufunda ukuthi how to handle i-objection. I-objection it's whereby kuzosukuma usma athi wathi nami uzongishada. So umshada ume. Okay. Then i-marriage officer fanele kufunde lokho ukuthi kwenziwa kanjani yini oyifayilayo ke uma sekufayila kanjani. Using umthetho waseNingizimu Afrika do you and as an organization also mhlawumbe mangabe niqeqesha niwuthinta nawo kakhulu umthetho ukuthi kuma situations kanjalo how do you then respond ukona empeleni ukushada it's about act act 25 of 1961 so ukushada nje ukushada lokho esikhuluma ngakho manje kugxile lapho uma ufika ku section 30 ukutshela ngokuthi how do you say lento abefundisa abangayisho ukuthi wena sibanibani namhlanje uyamthatha usibanibani ayikho into engakuvimba yini umthetho lowo uma ungakushongo ngihleli phansi I become offended awukwenzanga ukufanele ukwenze and sengihamba imishado eminingi abefundisi abakwenzi and kimina I take it personal because I understand ukuthi yini ukushada so we also give you a module ka how to bless umshado sinama scenarios la khona umfundisi uma engafundile kuthiwe akaye ayobusisa umshado afike sephethe istationery sakhe ababusisisa umshado aqeda sayine phansi abanikeza certificate how do you do that because you are going to bless umshado not to solemnize and to register umshado so and I guess okubungozi bokuthi umuntu uvela umthathe engazange aqeqeshele ahamba ushadisa abantu kuyingozi kakhulu because asiqale ngokuthi njengamanje okunye ngikhohlwa ukuthi usiyakwa ngoba siyafundisa thina asilona isonto elithi angeze usibanibani umthetho wase South Africa now is vast so usuyavumela ukuthi ushadise nabo obulili obufanayo siyabafundisa nabo labo ukuthi then uthini kubona iscope sabo bas enlarge kanjani ukwazi ukuthi bashadiswe nabo because it's there. Okay. You know, it's there. I'm not a church. I'm a trainer. Ngiyatrainer mina. So, but uzotho omunye uma efika abantu bobulili obufanayo ngingathanda ukubashadisa umthetho uyangicover ukuthi ngingabashadisa and ngingaboshwa. Yes, of course. Yes, of course. If how to refuse umshado. Not only that, umntwana omncane wenza kanjani mzukwane kuthiwa fanele ayoshada ashade engathandi noma eshadiswe abazali engathandi unalo ilungelo lokushada unalo ilungelo lokungashada all those things how do you do them yabo and then kukunikeza igunya nawe lokuthi ngoba umshado hanjelwa yabona bonke abantu uyothi uyahlala kanti khona iofficial yase home affairs ikubuke and ikubophe ngempela uhamba uhlala u6 months
uboshela ukuthi wenza into ongafanele uyenze. So uyakwazi ukuboshwa ukuthi walandelanga No, definitely uyaboshwa. Uboshwa lokwangempela nje uhambe ohlala ngaphakathi noma bekunikeze leyo fine. Okay. Yes. All right. Lingakanani sasasa kubantu abafuna ukuthi bazofunda, looking at the numbers of the students that you have? You want me to be honest? No more is kuba specific in terms of the numbers, but just your generalization, looking at the numbers of the people who have an interest to come to your academy. Baningi abakuthandayo, but abefundisi remember ukuthi abayitrainile ingqondo yabo ukutrainwa bona, batrain ingqondo yabo ukuhlale kuyibona abatrainer. So umuntu akazohlala phansi enze lento akafuni. And without understanding, ngiyawuthanda umthetho omusha manje. Uthi umthetho omusha manje before ushadisa abantu iba nayo premarital counseling at least 6 months to a year. Uma ungakwenzile lokho awukwazi ukubashadisa labo bantu. Okay. Uthi manje sebezothatha i-handwriting yakho nje obusuku ubhala i-test bayiskene ukuze uma uboleka incwadi zomuntu noma ubolekise ngazo incwadi zomuntu ubanjwe uboshwe uphucwe incwadi ngoba i-handwriting ayisefani. Sekumthetho kithina umthetho omuhle because minimizer ukuthi abantu bengashadiswa abantu abangafanele ukuthi babashadise. Yini ubungozi balokho ukuthi bakhiqiza imshade invalid. Why I was saying sma umuntu uyahlonishwa. I was saying that ngoba fanele uku-understand umshado ukuthi uyohlalisa abantu okufuneke behlale bebe nempilo kube khona ingane cishe bakhiqiza kube khona ingane emshadweni ekufuneke zikhule ngaphansi kwesisekelo esihle. So if when you fail to respect a couple isizwe sakaKhongolo esizokwakhiwa kulomshado, a member of a community, of a society yala kusho ukuthi we are not doing right thing. Kumbukelo wethu msekhongolo ubukela uhlelo asithini umfundisi mhlambi uyibukela kude kakhulu le nto uthi hayi msekhongolo yayikhulumela mina kade ngibashadisa abantu. Kunabupho ubungozi lokho akwenza mhlawumbe uthi hayi mina ngisidingi le certificate akhuluma ngaso I've been doing lento impilo yami yonke. Ibamba impendulo yakho sithengise mangabe sibuya uzobona abakakhulu kulelo phuzu. Asithengise mbole case range sok mangabe sibuya singena kuso kwesigaba sokugcina selo nje ohlele lethu i-case range isithoko oyibukelayo. Asibingelele mbukeli sikomkele kusoke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho i-case range isokho ibukela igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakatshiro kanti ke kuluhlelo lethu sinaye ke umsunguli lapha futhi abuyena ke umqondisi wayo ke inkampani yazwa ukuthi ke iMukashi Marriage Officers Training Academy ezinzeke eThekwini nakuba ngisabalele kuso sonke isifundazwe esakazweni Natal kanti kanjalo nabo ke abantu abakhona kwezinye ke izifundazwe bayakwazi ukuthi babalekelele abane interest ukuthi ke bakwazi ukuthi baqeqeshwe ezama marriage officer njengoba ikhuluma ngakho ke kubaleka ukuthi ke umuntu oshadisayo kubalekile ukuthi ke aqeqeshwe ukuthi ke akwenzayo khamisana nawo ke umthetho waloke izwe laseningizimu Afrika. Ngiyafuna nje ukubheka msekhongolo ukuthi kumbukeli wethu mhlambe lethe ubaba umfundisi kade wayiqala lento but akekho trained, he doesn't have the certificates that you're talking about. Bukuphi ubungozi obukhona kuyena nothi aya ngisibona isidingo mina? All right. Asiqale ngokuthi i-certificate asikho but uthola inamba enjengophezal ukuze ngizobeka kube easy. Inamba enjengophezal okuyinamba yakho eHome Affairs ongayinikwa yimi oyinika ikhishwa uHome Affairs kuphela. So uma kukhona umuntu otrainer ama MOs othi unikeza certificate wenza into wrong lo muntu ayikho into enjalo. I-BD number ibizwa nge-BD number itholakala eHome Affairs kuphela. Uya-applyela uyithola uhamba uyobhala nakhona ubhale eHome Affairs futhi sesikutrainile uhamba ubhale eHome Affairs. Awubhali andi iMukashi train academy uhamba uyobhala kaHome Affairs. Mina ngiyakulekelela ukuthi uma ufika lapha na lento kweni ingabe yintsha. Okay, all right. Ubusukwazi ukuphumelela kulezi izifundo zakho zokubhala. Remember ubhala iBhayibheli lapha uGenesis 2:8 awubhale yona ubhala
umthetho, how to evoke umshado, how to do this. Fanele uwazi lo mthetho, uma ukuhlulile uyafeyila. Yabo. Okay. But asibuyeni kulo ambuzo owubuzile before siyimakethe. Anguphendule ngokukunikeza iscenario. I have let me say a friend. Ushadile for 2 years ezazi ukuthi ushadile. Then ngonyaka wesithathu owesine kwaukuthi benomama sebefuna ukuyothenga umuzi. Ngoba bazazi ukuthi bashadile in community of property. Uma sebeyothenga umuzi ila abathole khona ukuthi bebengakaze bashade ayikaze umuntu obashadisile by profession uthisha anyway ubehlale njalo edive shona ngala bethi phela sinikeza certificate edive shona ngala edive shona ngala till beza kimi bathi we have actually ngisebenza no advocate so uthi now ngine problem yokuthi ngifuna ukuthenga umuzi kuthiwa angishadile sesiyahamba senza ucwaningo siyathola into yabayikaze iqala so uyabona ukuthi for 2 years bahleli bazazi ukuthi bashadile only to find ukuthi abashadile and leyo nto into ekufanele siyikhulume ikakhulukazi kubantu bakithi abampisholo ukuthi musu ukuthemba umfundisi kakhulu ugcine wena uyikhohlwa ngiyazi ukuthi ukhonza kulo mfundisi ngoba umthanda uyathanda ukuthi ushadiswe uyena njengobaba wakho uma ukuthanda lokho ioption esingakunikeza yona thatha umfundisi osolomnizayo noma oshadisayo afike enze the event ye-solemnization abese kumfundisi wakhe aqhubeke nokunye okungayithinti leyanto ukuze abonakala ukuthi ukhona remember why kulula ukuboshwa komfundisi omekade eshadisa because emshadweni kuyashuthwa there are pictures it's a evidence eqandula ikhanda yokuthi mina ngishadiswa remember uma labantu sebeyokwenza ama disputes emshado ufika athi angishadiswanga mina usibanibani ngishadiswa usibanibani athi umfundisi no awushadisanga mina incwadi zakho ibhidi number kaSibanibani abese khipha ithombe ngesikhathi ekhipha ithombe umshado become invalid automatically senihamba inkantolo forever and I guess baningi abakule situation yale couple bekade fike kweni baningi abanye abazi abanye bakwi denial state let me call it ngoba akaku understand ukuthi kubaluleke kangakanani lesi certificate lesi sakhe kuningi sima because abanye bazazi ukuthi abashadile hence namhlanje kukhona ama verification I'll tell you why ngifonelwa omunye umfundisi useGoli uthi mfethu kunomuntu osuka phesheya ufuna ukushada la bese phindele emuva what can I do ngithi mina you are not allowed to do that because fanele lowo muntu ahamba yo report aqala kwenziwe isurvey yakhe yokuthi akasona isigebengu ngale akashadile yini ngale la asuka khona kuyona ni most wanted then kuyi process then abese siyabuya neaffidavit econfirmayo ukuthi ngempela ulegit ngashada ngala akafuneki akashadile and everything akusona isigebengu then usengashada ke la but wena the fact that futhi wangale awukwazi ukumshadisa into yase home affairs leyo asingene kuyona training ngo ukuthatha isikhathi singakanani kuba bukeli bethu aba interested abafuna ukuzobhalisa training yethu ithatha 5 days okay kuphela it's only 5 days but we must say umfundisi ufika kithi ethi sengitrainile 5 days then certificate sami ngisithola nini angifuni ukudlala ngaye ngithi mina ngizokunikeza certificate kuzofanele so apply ka home affairs sikubeke engqondweni ukuthi njengoba useThekwini apply emngeni apply ePitoli these 9 provinces zisenda khona ePitoli so kuyalindwa kuzona zonke lezo zinto and asikusho futhi lokho nansi enye challenge abafundisi ababhekana nayo eyokuthi umfundisi ushintshe uapply ngaleli bandla kusasa ashintsha vula ibandla lakhe abese ya expire ibd number yakhe engabe savumeleka ukushadisa abese buya athi I have a problem that is a problem because usuke uvumeleka ukushadisa kwi district yakho ngaphansi kwaleli bandla o register ngalo kuphela uma usushintshe elinye ibandla then sebeya suspend into yakho okay sesiphila esikhathini se they call it a digital age yes ababukeli bethu bakhona kulelo nkizwe laseNingizimu Afrika
do cater for babukeli mhlawumbe abangathi we want to do it but we're based in Joburg, we want to do it but we're based in Eastern Cape? Khona kade bhalo semthatha obebhala last week obebhalo wasemthatha ngimregister wasemthatha khona kade bhalo wasepitoli. So what I'm trying to say Eastern Cape online siyawenza ama classes wethu no physically siyawenza, we don't have a problem with all that. Nivule nini nivala nini for ababukeli who are interested ekutheni bazobhalisa? Isikole sethu ke simbi ngalokho asinayo indawo yokuvula asinayo indawo yokuvala, but sinento ethi uma iclass seligcwele then liyaqhubeka maliphela lelo class kuqale elinye maliphela lelo class kuphele elinye, because we have nama applications in between ekufanele siwenzele khona, because okunye okushayayo ukuthi umuntu azi ukuthi fanele ngibhale application but engayazi format application letter yakhe kufanele ayibhale. Okay, ikhona mhlawumbe umgoqo in terms of age ukuthi mangabe usumdala hayi we can't help you do assist noma ubani ngisho baba omdala obukela uhlelo ethi ngiyasifuna le certificate because uyayibona usendimeni ukuthi uyashadisa. Uma ekwazi ukubhala that's one, because ukufanele ukwazi ukubhala. Two, uma engakayithathi retirement ebandleni ngoba this thing is not transferable. Awukwazi ukuthi ngoba ngumfundisi mase ngizoyinikeza undodana noma sengimnikeza ibandla, no, upheza lo wakho. So awukwazi ukwenza. So whoever, as long as ukwazi ukubhala uunderstand ngoba kubhalwe ngesingisi. Okunye sikushoyo kubhalwe ngesingisi salaba ababephethe ekuqaleni esingaqondile babuze enye into kanti bafuna enye into. Abantu abaningi bafailiswa yilokho. So ukuba khona kukathisha phambi kwakho uyakulekelela athi akufuneki lento oyicabanga because wena usafuna ukucorrect isingisi kanti isingisi sabo sivele sileyanto nayo into abayifunayo. Social media pages laba ngazi bangene khona, and also a number where they can contact you laba bafuna ukuthi baxhumane nawe Mr. Kongolo. On Facebook sikhona as Mukashi Marriage Officers Training Academy. Mukashi njengoba ngisho nje Mukashi Marriage Officers Training Academy. Sise 36 Albert Lomo. La head office ekhona town eGlenwood eThekwini. Number zam it 08360435 08360435. Mr. Kongolo sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sibesona kuluhlelo lethu. Thank you so much. Ama applications avuliwe inombolo izona lezi evela kumabona kude wethu makuthi uyafuna ukuthi uxhumane nabo ungasebenzisa zona ukuze uqinisekise ukuthi uyabhalisa. Training takes only insuku nje ezisihlanu ukwazi ukuthi ke emva kwalokho ubusulungele ukubhala ukwazi uthola ke certificate sakho. Asikubonga kakhulu ke mbukelo KZN News Talk ngesikhathi sakho sibesona kulolu hlelo lethu. Usimangelo kaChiro ngihamba lonke ithimba leKZN News Talk asiphinde futhi ehlangana